Sijoyine namhlanje kube kumuncu kushobile. Konensizwa ephansi kwetshe angazi noma lapha koqala kabusha into enjalo. Izogeqa amagula. Ngosopolitiki Mumbe nobhala thizeni kufa kwamakhansela thizeni kodwa uzosigeqela amagula ukuthi kwaboshwa abantu abaronge. Umnikazi wendaba usibanibani wakasibanibani shuthi kunanenkohlakalo yabaseshi amaphoyisa thizeni akhohlakele kulolu daba. Kodwa ke asimlaleleni simuzwe eyisholo yena ngomlomo wakhe noma uyena inkabi yakhokhelwa kanjani noma uyena umuntu owazi ukusuka nokuhlala kwendaba kodwa kuthinta ukufa kwababulawa khansela thizeni ntambama ke bakwethu ngo7 sisonke silalele nanga umuntu ezogonyuluka ezogeqa amagulu.